Ngani umuthi? Ngenze njani manje mfazi? Usuphuza mina kuhlangene nethi phuzele. Kodwa mfuse ngangalaleli ngathatha ukuthi mina ophethe la. Ngenze njani manje mfazi? Ngenze njani mfaza? Khuluma ngenze njani? Angazi. Ngenze njani mfaza? Angazi. Yabo guys, lo mfana mina sengiphumile nje kuyena. Ubani manje? Ngoba vele ngekho serious. Ulindo guys. Eh kodwa kade ngasho. Awulindo hayi angisamfuni vele uyabheda yini abengenzela yona umuntu owehlula ngisho ukungikhipha guys angenzele konke okuhle. Ngikhumbule sizokusa ke date wakusa. Behluleka nje Wagcina uyile mina nje mfethu behluleka mina Waya bengakaze kwi-date? akwenze ngisho wayilokho. Angimthandi Ngane wamfana. Ngiyazi kodwa vele ngiyazi vele kodwa ukuthi usazobuya kumina. Manje uyabona vele Usazobuya kumina vele usazoba ngikulindile lokho. Awuzomkapa nini wena? Eh kodwa futhi ngeke ngikwazi ukumgabha. Ubani manje? Angikwazi mfana. Ayingeke queen. Yini guys angisamthandi mfana. Mutshele phela. Vele yini e-right engenzela uyabheda. Myeke, simyeke queen. Simyeke. Hawu laba basefey'nganeni manje yo. Ngilindile. Akungcono kufike. Wafika kahle bethu. Labo baphi manje? Eyi angimazi. Phile for sure dini ukuthi umakhamisa akasangamqondi. Kodwa iyagula. Ima, nawu sengitshela isigaxa singaka mina ngingasazi. Hayi bengingayazi yonke leyo nto mina. Umakhamisa idabhile uphilile. Hayi mina ngazi ukuthi uphile. Sihambe uyosho emakhamisa umakhamisa wamvuma. Akazange angivuma. Imali. Akazange mthatha akazange amvume. Umvumile yini? Ngazi ukuthi uvumile phela mina uphelele unamanga Mina manje. ngazi awamqomanga. Uba nje engasafiki for sure udume le nto leyo. Uba ungafika hadi ngibabili udume le nto leyo ukuthi angiqomanga. Mhlawumbe unamahloni Uhambe kanjani isikhathi solanto Andy? Hambe kabi. Sengithi ngiyafaka ukuxaxa. Yenza njani ntombazana? Ayikusabi. Kodwa Andy seqala ukubheda naye. Uhambeleni la kuthina? Simshake. Ya, kufanele simshaye. Ngoba manje kuyasiphazamisa yena. Yeah. Wa mfethu. Mhlawumbe into engekho mfethu. Nayi le gane entsha azovuka uyazi. Hayi shame. Uyafika endaweni? Bayasithanda ungadlali abafana yazi. Abafana bazokuhetha yazi. Yisebekhethile yini? Cha, bazokumethisa ukuthi bakushiya kanjalo. Noma nawe usuzoshona noma uyibonile phela izolo. Usuyaphuca inhlanga. Ukhumbule yazi uphile kahle. Oh, Ukuthi awushelwa awushelwa. Vele ngizana ngijona, ngizana ngijona. Uyangazi ukuthi intombi yami izongixolela nje. Yebo wena bafuna ungibonelani? Bengixoxa phandle ngitshela kahle. Hlaleleni, hlaleleni. Shasha ukhulume. Buka phela mfethu yabo. Le nto eyenzeke early mfethu uma ngasiyona into ecabangayo mfethu. Bekuyini? Bekuyini? Kahle kahle le nto ecabangayo mfethu akuyona mfethu. Bekuyini mangayona? Bekuyini? Misunderstanding. Salibona. Ntombazane la la isakhona. Buka manje. Chithela tsheli. Angitshela abantu. Yabona abafana bazomithisa labafana bazomithisa. Kanti senkulu. Ngikhulu sitshela. Kodwa vele bekuyini? Bekuyini? Bekuyini vele? Bekuyiyona le ngicabanga. Hlukana naye. Lona Misunderstanding. lona into ngathi ngizokuyithatha ngicabanga. Eh? Ayikho. Uhambe. Yabona mina wakuhambe ngesikhathi. Sekuyiyona into Kade engicabangayo. kuze. Sekuyiyona. Bengihambe mina tshela. Zami inyawo zami. Ngibiza ngobheki. Unobe ufuna ukubiza ngobheki. Owesithathu. Ngasho kangaka ukuthi vele kufanelene nje. Ngihlala lapho Hayi, vele bekuyini nje kade ngiyenze na. Mhlawumbe sizofika ukhulumisana no-Aphile. Aphile, hey bo, aphile phela bathandana nawe. Oh guys, sanibonani bakithi. Njani guys? Ngisabhizi lapha ekhaya ney'nto ey'ncane. uNkulunkulu mnini mandla wonke mdali wezulu nomhlaba ngiyaziletha phambi kwakho baba njengomntwana ohlukile endleleni othanda nezinto zomhlaba usingisize ungifihle ugcine phansi kwesandla sakho uzungikhethela abangani abaright abazongibonisa indlela yakho hayi laba abazongiphuzisa utshwala lapho ngizobulawa isafana ngakhugiswa isafana ngimncane ngakhugiswa isafana ngimncane abusayeke kutshwala aze ngakhugiswa isafana ngimncane ngakhugiswa isafana ngimncane abusayeke. Khala umuntu ongenandaba nami fuseke futhi fuseke. Lento yakhe kuvela avuke ekuseni aze kwami egqoke ithayithi efunana noSawuli. Baba yini ungacoleka ngathi ungafana nami nje manje sitho wena. Eh wena mfethu umuntu ziningi inkinga. Umuntu akanqeni ukungimemeza ngibhizi ngikundana notshani. Athi angizomlungisela umabonakude. Waphi? Sure wena mfethu. Isithini? Eningisabathe ngiyamziba. Khuluma nenye ingane manje futhi manje kukho. Kwafika le ngane leyo wena mfethu. Yes. Nami ufike lokhu ngihlahlaza umjolo wami shame. Makhelwane wami uyangilinga. Bese mina ngiphethwe ikhanda indaba lengane mfethu ayiwe. Umakhelwane uyayithanda lento yokungibizela kwakho mangifika khona ngikiti athi angizwe isandla sakho. Liyabheka. Angifuni vele. Sengicabange kakhulu. Cabanga. Sithembe nje mbathi. Useyintombi. Ah, sihlala nawe nje la enhlathini. Kanjani useyintombi? Ah. Noma kanjani?